Babugeli, welcome to MK, our YouTube channel, and I'm your host Ntombe Iningi Umashengwa Ramzizi. Siphinde sabuya ke la eVilalisa. Simenye umndeni wakaMotha whereby wenzela indodakazi yabo umsebenzi womhlonyana. Babugeli, ngilandeleni nibone ukuthi kwenzakalani if ever abe family ba decide ukwenzela indodakazi yabo umsebenzi womhlonyana. Ngiyabonga. Zabenze kaya. No. Azana. Siyabonga ke Nkosi yami lo usela ngokukhule ugogo kaPastu. Pastu uyena ke esavula ngathi thina egrupini lethu umuntu wasimelela indlela uye oqala wenza umhlonyana. Bajule ukulilizela bogogo. Ukuthi ke nanjalo mase Mina zazi kulilizela. Ngizocela sithi futhi ingoma nje nethi ukushukumisa ngizokwamukela ubaba Karadiki. Ali. Baba Karadiki. Singaze sithithibale. Siyamcela Baba Karadiki ezingakhona sizokwazi ukukhululeka. Siyabonga machiji neniza yiphe kakhulu.
Siyabonga umama uMagubane. Siyathemba ukuthi uzawufunda aze afike ku-21 years lo asiphethe kahle. Siyacela-ke nathi ukuba nemkhuthazo angalahleki endleleni. Siyabonga-ke Babukeli, siphinde sabuya ke futhi. Then manje angihambi ngedwa, ngihamba nezihlobo zakwaMotha. Ngicela zona ukuthi zizazise ukuthi zingobani nokuthi ihlobene kanjani nomndeni wakaMotha. Ngizoqala ngobaba ngapha. Baba, ngicela ukuthi uzazise igama lakho nokuthi uhlobene kanjani nomndeni wakaMotha. Ngiyabonga ukuthola lithuba enginikwa usisi. Mina ngumvunyelwa ngakaMotha. La ekhaya ngingubaba omkhulu komntwana esihlangene ngaye. Siyabonga baba. Mama, ngicela ukuthi uzazise ukuthi wena igama lakho ubani nokuthi uhlobene kanjani nomndeni wakaMotha. Ngiyabonga sesukuthola lelithuba. Mina igama lami nginguzodwa ngiwakaMotha. Ngiwumamkhulu womntwana. Ngiyabonga. Siyabonga baba. Ngisacela nje ukwazi ukuthi since ngiqalile ukupreparela lo msebenzi lo omuhle kangaka, yini ireason eyenze ukuthi ubone ukuthi kufanele ukuthi usupporte umndeni wakho, ngoba siyazi ukuthi imindeni eminingi manje ayisazwani kahle. Ngicela nje ukuthi ubaphe ama advice so that nabo bezowenza kahle. Ngiyabonga sisikakhulu ithuba onginika lona. Mina into engayikhuluma ukuthi singumndeni siyesahlangana, sahlala phansi, sahlanganisa amakhanda, sakhuzana la sinamaphutha khona. Ngisasho futhi ukuthi ke asenzele thina, sesenzele abantwana bethu ukuze babone ukuthi lento esiyenzayo uyinhle kanjani. Ngiyabonga. Siyabonga baba, waze wakhuluma kahle. Ngiyayithanda futhi kakhulu lena yokuthi manje vele asenzele thina, sesenzela nabantwana ukuthi nabo bezokwazi ukusika ipattern kulendlela le esiphila ngayo. Siyabonga baba, sengathi ngingaqhubeka nibambisane kanjalo. Mama, wena into engicela ukuthi ukhulume ngayo ke namhlanje ileyo ukuthi ngibonile nje ukuthi nibambisene nomama, ngabona nangendlela okukhuluma ngayo ukuthi nje unobuntu futhi uyaphila. Yini into mama ongafuna nje ukuyitshela abanye abazali ukuthi babambisane kanjani nabantwana babo so that bengeze balahleke kulomhlaba esesiphila kuwo, sibona ukuthi ziningi izinto ezenzakala kuwo? Mina engingakusho nengacela nje sithandwa sami kubo mama, bengicela kakhulu ukuthi babe nesupport kubantwana babo. Asenzeli thina kodwa senzela abantwana bethu, ngoba izwe esesiphila kulo akusasilo izwe eli-right neliqondile. Abantwana bayalahleka endleleni, kodwa ukuze abantwana babuye baqoqeke kufanele thina singabazali sibaqondise endleleni, sihlale nabo, siziphe isikhathi sabo, sibaphe isupport ngaso sonke isikhathi. Engucelayo ke futhi nakubazali abanye bengicela ukuthi babe yisibonelo esihle kubantwana babo, ukuze konke umzali ezintweni ezifana ezimbi ezikhona ngaphandle emhlabeni, kodwa ekwazi umzali ukuthi mangikhulume nomntwana ngimqondise endleleni, konke kuzawuhamba ngalendlela umntwana engimfundise ngayo. Siyabonga kakhulu ma.
wakhuluma kahle. Siyabonga nje futhi nokuthi nibambisene niyifamily and siyazi vele manje ukuthi akuselula. Lokho enikwenzile mangicela nje ukuthi ningagcini la niqhubeke futhi nibambisane futhi. Siyabonga kakhulu. Sambora, welcome to Kuala This is Zoku Hambele, Umchimbi Garateka, Charasana name, Yosembo, Natala, Amsimuta, Haminiana, Janani Pisgard, Nitela, Ugloma, Amachizu, Asama Zim, Sevens Garateka, Onke. Ngicela ukubonga omama abaphethe umcimbi lababheka bonke nentombi ukuthi haya umaloma kadabheka-ke mina ngathi ngimncinyane ngibona le ndaweni yasempumalanga eDagakrab mara ukuthi badika ukhuluma nani njani umaloma wakho mina ngimncinyane usukhulile manje mshana ngeswe ukuthi usomntwana usuphumile manje emntwaneni usungena emntombeni mara ngoba usungena emntombeni kune 21 first esiyinde kuyo enhle manje Radhika ngicela ukuthi umama emphethe Radhika wena umshana wakhe mina ekhaya ngimbiza ngososhosho namoja usoshosho ngithi usoshosho so namhlanje ngoba Radhika ayi ngobukhula usekhulele ukuthi uye bafanele emathazeni angifuni loyo uzisa ubuhlungu njengomalume wakho okuthandayo unabazali abakuthandayo nobaba nomama futhi abasesane ndawonye esingeke sisole umuntu ukuthi uRadhika nemkhushanga kahle ngoba wena le Barberton umama lefihlandi so ngicela uyiphathe kahle ungayi emadodeni uqhubeke nesikolo awuqede isikole mshana uzohamba uyofundela usikhethele impilo sofuna ukuyikhetha nofuna ukuyiphila mara ngicela ulinde i-21 first ulinde uyiqeda isikole bese uyakhetha ukuthi wena ufuna ukwenza ngempilo yakho lana ngithole esagoga ngithole intombi yakavulakazi intombi yakamhlanti umhlanti wezonkulu Implemana manje wabona wewe. Implemana. Wesokuthina senu. Itumleni ngomthandi la waDemlo. Kipanathi spirit mshana la. Kipanathi spirit iyahakela ngathi ngijwayela ngalezinto. Banga spirit la. Awephi. Ngithini into ngamshadi.
izalwa ngavyangazi izalwa ngabhoteba uvyangazi umthethethe bendi malungakhula bekhanda Atimenta! Essa é a nota mzazga kama nati moja zorogogo. Akwela mshana. Wale mali yako. Angechora walezitemesha. Ntoni bese ukuthi thank you very much. Mara ngiyabonga umphathi wonke wamajiji. Ngibonga kwenza ukuthi bani ngesikhathi ngibonga nomama ukuthi kulo-drive amajiji kube khona umhloli olokwaphula ngibonga nawo futhi ukuthi azibambe njengokamba fethu ngicela ngishayele ingoma ngimbeke phansi Babukeli sesiphinde sabuya futhi okwamanje ke angihambi ngedwa ngize nabazali bakaSingaye ngizocela ukuthi bazazise ngizoqala ngobaba ngapha eceleni kwami baba ngicela ukuthi uzazise Mina ngubaba Sinenhlanhla Motha uSinenhlanhla indodakazi yami Igama lika baba ubaba bani Ubaba uMelusi Motha Siyabonga baba Then ngicela uzazise mama ukuthi wena igama lakho ubani nokuthi ungwakabani Igama lami uDuduzile Msibi umama kaSinenhlanhla Motha lo ebeze ngaye namhlanje Ngiyabonga ma Sacela nje ukwazi ke kini nobabili ukuthi siyawubona umsebenzi uyaqhubeka futhi umuhle Kuyabonakala ukuthi nohlelile isikhathi eside Sacela nje ukwazi ukuthi niqale nini ukuhlelela umsebenzi ngizoqala ngokubuza ubaba kuqala Ukuhlelela umsebenzi lo mhlonyana siqale ngoJuly so bekunzima kakhulu ngoba mina into bengiqala ukuyenza le ayikaze yenziwa efamily ngiqala ngayo indodakazi yami ukuyenza ngoba uye owazikhethela lento so ngase ngithi hayi ngizomsupport kodwa ngiyengahudula inyawo kodwa umama naye umntwana baphusha nami ngagcina sengibajoyina ngathi no angibalekelele Siyabonga baba Mama ngicela ukwazi ke ukuthi since ke uqale ukuhlelela lo msebenzi imaphi nje ama challenges amakhulu ohlangabezene nawo from the beginning until today ngoba sesubona uyimpumelelo enhle kangaka ama challenges engihlangene nawo uma sipreparela lo mhlonyane kaSinenhlanhla maningi kakhulu akululanga ke ukupreparela umhlonyane ngoba usuku ungawazi ukuthi uzohamba kanjani usuku ungazi ukuthi kuzokwenzakalani ziningi izinto ezifunakalayo futhi uma ngabe ungawazi uqala ukwenza kuyaye kube nzima kakhulu kodwa ngokuthi ngoba labo bomama Magubane basuke bakhona kuba khona la bakucathulisa khona bakucathulise uze ugcina uphumelele ukhonile ukwenza Siyabonga ma ngicela nje futhi ukwazi kini nobabili ukuthi imaphi ke amazwi enifuna ukwasho kubo bonke abantu abanisupportile from eqaleni until now ngizoqala futhi ngobaba ukuzwa ngaye ukuthi ufuna ukuthini baba yini into ofuna ukisho kubo bonke abantu abakusupportile Ngizobonga ku family yami yakaMotha ngibonge nefamily yakabonkosikazi kaMsiphi omalume baye basinika isupport enkulu kakhulu abo bantu ngoba bakhonile ukusebenzisana nomshana wabo basebenzisane nathi so
nabo bhuti bami ngibonga kakhulu bangincede kakhulu ngiyabonga. Siyabonga baba. Ngizwela nasekuqaleni mawusho ukuthi ubone nje nangeyiphekiso ziza. Bengicela nje ukuthi lapho futhi uphinde ubabonge kakhulu because siyazi manje ukuthi i-economy yethu inzima kangakanani. Yes, baye basinceda ke nangeyipheko isiphekiso lezi zisizile zeboostile kakhulu ngoba iqhamuke komalume zaqhamuka nangapha kobhuti bami efamilini. Ngiyabonga bangisize kakhulu. Siyabona isimo sobunotho sesisibi. Umhlonyane bengewuthatha kancane uyadura. Kunjalo baba, kunjalo baba. Angisho bahlale besho ukuthi angeke uze wazi into mongakabhekani nayo. So wena sowubonile ke ukuthi kunzima kangakanani. So nje siyabonga baba ukuthi ugcine nawe sowubona ukuthi kwamela ukuthi ubambisane nomama nanaye usine ukuze umsebenzi uzogcina uyimpumelelo. Siyabonga kakhulu baba. Then mama ngisacela ukuzwa ke ukuthi yini into ofuna ukukisho kuba bonke omama abaphethe amatshitshi nomama benza ukuthi kube impumelelo ukuthi abantwana baqhubeke bayiphathe kahle. Siyazi ukuthi kulomhlaba esiphila kuwo sekunjani. Sekulula nje kakhulu ukuthi abantwana kube ne peer pressure, abantwana begcine bengazazi ukuthi kumele bayiphathe kanjani. Yimaphi nje amazwi ofuna ukuwasho komama enibambisene nabo ukukhulisa abantwana? Amazwi engingawasho kubomama abakhulisa abantwana bethu ngokubahlola basigadela abantwana bethu basikhulisele bona. Ngithi bangagcini kithi bahlale njalo nje babakhulisa labantwana ngoba labantwana bakhohliseka kalula endleleni. Bayashesha ukulalela into abayizwa ngaphandle kunento abayizwa ekhaya. Kunjalo ma? Manje ngithi labo mama ke baqhubeke njalo ngoba ngaso sonke isikhathi uma ngihamba nomama Magubane nginokubabona nabanye bomama bayasupportana nje labo mama kakhulu, bayabambisana lapha bahamba khona. Ngithi baqhubeke njalo nje nabo bangalahlani bona bebodwa, basebenzisane ngoba ukukhulisa labantwana bethu kunzima ngoba kwathina siyahluleka ngabantwana bethu, kodwa bona bayakwazi ukuthi babakhone labantwana. Ngithi ngiyabonga nje kakhulu, bahlale nje basikhulisela abantwana bethu. Family yaKamotha as iMK ke sithanda nje nathi ukuthi nisithembe ukuthi nisimeme kulomsebenzi omuhle kangaka. Wazwa muhle umsebenzi wenu. Siyabonga kakhulu, sengathi uNkulunkulu anganiqhubeka abe nani futhi anenze nibe united, niqhubeke nibambisane kukho konke enizokwenza. Siyabonga. Njengoba bengicula le ngoma ngithi ubaba uMkhize kasaphuzeli, abantwana bethu banezitayela zokuthi babe nabo baba, bashiya abazali babo ezindlini engabe bababiza ngabo baba, bakhetha ukubiza abafana ngaphandle ngabo baba. Sinenhlanhla njengoba ngithi ubaba uMkhize kasaphuzeli, yingoba ngifuna ukumtshela ukuthi umfana ozokamthinte sekelamula induna naye. Kangaka ezomtshela ukuthi ingake ne-21 sikulele Tatotshwa baba nashola ngicela ukubonga nabantu bami abawu-7 ebengihlele nabo, bawu-7 labantwana. Ngiyabonga nabantu bami ukuthi bangihlonile. Okwami ngithi bantu abami nonke niqhubeke nokuyiphatha kahle. Babukeli, manje ngihamba nomunye futhi welunga
la kaMotha ngicela ukuthi azazise yena ukuthi uubani futhi urelated kanjani noSinenhlanhla but ngisacela ke ukuthi uzazise. Okay, mina igama lami ngoAndile wakwaMotha, uSinenhlanhla ingane ngabo bomncane wami obaba wethu bayalamana. Okay, but since ke ufikile ubona umsebenzi kaSinenhlanhla umuhle kangaka uyimpumelelo, iyiphi nje into ofuna ukuyisho especially kwi youth or ngaba advice or anything that you would like to share with them? Okay, sisi into engayisho kubantu abasha ukuthi lento yokuhamba amajiji nezintombi iyaqhuzela ekuthenini beyiphathe kahle. Kunjalo bhuti. Iyaqhuzela ekuthenini beyiphathe kahle bezama ukuthibeka ezintweni zomhlaba ngoba umhlaba lesiphila kuwo namhlanje unento eziningi. Kunama drugs, kunabafana, kunokukhulelwa besabancane. Ziningi izinto abafesana nazo kodwa ngicabanga ukuthi mabehamba lo mkhosi lento yamajiji iyazama ukubathiba kulezo zinto lezo. Mhlambe ngisho ukuthi mhlambe 80% bayavimbeka ukuthi babe kulezo zinto lezo, baya isolateka kulezo zinto lezo bangabi exposed to the danger yokuthi bagcine sebe pregnant futhi ngoba bekhulela la eGoli. Yes, iqiniso. Yeah. Ngoba iyashesha impilo yaseGoli. Kakhulu bhuti kakhulu. Kunabafana abagqoka impahla ehamba ezinhle, bahamba ngeemoto ezinhle, mabafika esikolweni bafike babaqhoshele ukuthi kunabantu abantwana bazoba influence. Umntwana ozothi mina ngijola nomuntu ohamba ngeBM something ayibize ngegama ama series. Yes. Kodwa mayefika eintombini izofika rewindeka ilonto ade ukhuluma esikolweni ngoba ungenwa ilento yesintu. Kahle bhuti wena in short you wanna share or give advice yokuthi kuhle ukuthi abantwana baqhubeke bahlolwe or bahamba amajiji because kuyaba protector nabo because whatever bayenzayo manje then abayenzeli isikhathi samanje kuphela also izo affect ne future yabo. Yes, ngisho kanjalo sisi ukuthi ukuhamba amajiji kuyabaqhuzela abantwana. Kakhulu futhi kuyabasiza. Kuyabalithibazisa futhi ukuthi mhlawumbe umuntu azafike ko 21 years mhla ehlale eqaqamba ephaphama aba mature enough yeah ila ukwenza ama decisions alright because usuke sekhulile even yes siyabonga kakhulu ke bhuti nokuthi futhi usupport usisi wakho bemenzela umsebenzi ongaka. Ngiyazi ukuthi akulula ukwenza umsebenzi ongaka. Siyabonga kakhulu. Cela nje uqhubeke futhi umprotect usisi wakho, uqhubeke futhi nawe wenze kahle. Siyabonga.
babukeli manje sengiphethe imbokodo zoqobo ngiphethe omama abasiphathele lezi imbali zezwe ngizocela nje ukuthi ubona bas introduce bona ngizoqala ngomama ngapha eceleni kwami sicela ukuthi uzazise ma ukuthi uba igama lakho nokuthi ungakabani. Igama lami nguNozibusiso wakanxumalo ngokuhlala ngihlala ePambridge extension 9. Ngiyabonga sisi. Sicela ukuthi uzazise ma. Okay, igama lami ngingubusisiwe ngwakahlongwa ngigane kwaMagubane ngihlala eVilalisa. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nje ukuthi sibambisene from dala then na this year konke kuhambe kahle yes khona bekunama challenges now and then but nje ngoNkulunkulu emuhle this is our last event for this year but nje ngithanda nje ukuthi at least ke siphe ababukeli ukuthi yini into eyenzakalayo mawuyitshitshi nokuthi at least nabafuna ukujoyina isiphi isikhathi esiright sokujoyina so nje ngizobe nginibuza nje lo mbuzo nje basically ukuthi nje mawufuna ukujoyina ukuba yitshitshi uqala ineminyaka emingaki kanjalo then we will take it from there then ngizoqala ngawe ke sisimanqimali then imiphi iminyaka eright for ukuthi umntwana wentombazana angaqala ukuhlolwa. Umntwana angaqala ukuhlolwa emayineminyaka eyisihlanu kuya phezulu. Yini izathu sokuthi aqale masena 5? Ukuthi isizathu ukuthi umntwana mangabe na 5 ezoqala kusase early ngibona ku right kakhulu kuzomnikeza ithuba elanele lokuthi afunde ngokwanele imithetho nayo yonke into eyenziwayo ematshitshini and akhule nayo. Okay guys then mama Magubane ngisacela nje ukwazi ukuthi nje wena as umphathi wabantwana imbali zesizwe then if ever bafuna ukujoyina iyiphi indlela eright ukuthi beze bodwa or beze nabangani or ufuna ukuthi baze nama parents wabo? Ngokwami ngiyengifisa ukuthi mabeza beze nabazali ngoba kuyenzeka ukuthi babonane nabangani ngaphandle uthola ukuthi umntwana uyathanda ukuzojoyina engiye ngufise mina ukuthi ahamba acele kumzali wakhe kube uyena omkhaphayo khona sizokwazana kabanzi ukuthi ngikhululeke nami mangihamba nomntana wakhe ngazi ukuthi sibambisene sinokufundisa futhi sobambisana nomzali ukuthi mangiqhubeka mina ngifundisa ngapha ukuthi impilo yomntwana iphatha kanje naye futhi ebeqhubeka ekhaya ngemfundiso ekumele sibaphathe ngayo. Okay siyabonga kakhulu ke ma then ngiyabonga nje ukuthi sibambisene konke kuhambe kahle from ekuqaleni until now then but engicela ukuthi sikusho ke noma si advise abantwana bethu bamantombazane especially manje siyazi ukuthi isikhathi se festive kuningi okwenzakalayo as much as bangamajiji but nabo baphila kulomhlaba la okwenzeka yonke into ama drugs like yonke into so nje yini into or advice enifuna ukubapha bona during this festive season? I-advice engayidlulisa kubantwana bamatshitshi eyokuthi bayiqhelelanise nophuzo bayiqhelelanise nokuhamba eindaweni zobumnandi beze bebuye ebusuku bebuye ekhaya kusakhanya. Okay sis then mama Magubane i-advice nje ufuna ukisho kumajiji njengoba nje sisazi ukuthi sikuyisikhathi se-festive abanye futhi bazovakasha abanye bazobe beqala nokubona enye i-lifestyle abangayijwayele iyiphi nje i-advice ofuna ukuthi behambe bayiphethe? Engifuna ukusho kubona ukuthi ngicela bengadideki mabehamba beye emakhaya bafike baqhubeke nokuyiphatha kahle bengahambi izindlela zobumnandi ngoba lokho kungaze kubafake engozini uthola ukuthi umuntu useyaphuza usekwenzeka into ebengaqondile ukuthi ngabe uyayenza lapho useyayisola akasakwazi ukubuyela emuva. Engifisa nje ukuthi bakwenze ukuthi baqhubeke nokuyiphatha kahle babuye bese kuseyila abantwana bengibazi khona sizoqhubeka nendlela baze kufike lapha bebefisa khona ukuthi bayoze bame khona. Ngiyabonga kakhulu bomama sibonge nje nokuyikhandla kwenu kakhulu babukele emakhaya. I always say that it takes a village to raise a child
umama Magubane nomama Nxibalo angeke baze bakwazi ukwenza bebodwa lokho. Siyadinga ukuthi singomama or singama parents sikwazi ukubambisana ukuthi sikhulise our future leaders, and we can't do that alone. So ngiyanicela nani as much bona bekuthanda ukuthi bakhulise abantwana, ngicela nje ukuthi sibambisaneni sibakhulise sisonke, and especially manje ngoba kuyi festive kuningi okwenzakalayo. Sengathi singakhuluma nabantwana bethu sibabonise nathi ukuthi bangavumeli ukuthi i2 minutes or i2 seconds igcine isirune ifuture yabo. Ngiyabonga kakhulu babukeli. Amazwi akho okugcina namhlanje imaphi ke mama uManximalo? Hayi, ngiyazibongela kakhulu nami ukuthi sisebenzisane kahle kulonyaka, kwangathi nangonyaka ozayo singaphinda futhi sisebenzisane kahle. Siyabonga kakhulu ma. Then ngicela ukuthi nje usho amazwi akho okugcina kulonyaka. Engifuna ukusho nje ngifuna ukuthi ngiyabonga kakhulu kumama Manximalo, ngibonge kakhulu kunina isupport yenu. Ngibe nemicimbi eminingi kakhulu kodwa nikaze nize nikhathala ukuthi nibe nami. Ngifisa ukuthi uNkulunkulu nje ngasigcina size sibuwelele ngale kulonyaka siphinde futhi siqhubeke lokho besikwenza ngomoya nje omuhle wesonto. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu sengathi nje nganigcina nonke nemndeni yenu niqhubeke futhi makuqala unyaka ozayo u2025 siqhubeke futhi sibambisane. Ngendlela abakhulisa ngayo awukhuliswa yibobodwa, ukhuliswa yitempeli as a whole. Siyabonga matshitshi, ngicela nibambeni kanjalo. Ikhona le ndawo le ngoma le emchazayo noma ungayibhala noma ungayibhala. Until baze bafike kulesi sigaba ntombazana abomama baningi abasakushila kuloko abakushila uthatha ungathathi kukuwe ukuthi lokho abakushilo ukuthathile noma ukuthathanga kodwa ungakuthathanga akusiphutha nabazali bakho noma bakho noma mama Ngikhonzela kakhulu okay so ngeke bese ngithatha ngifaka nalo kwasesontweni ngayishiyi indawo yakho
Ngiphinde nginibingelele babukeli. Manje ke babukeli ngihamba nomunye ke woza kwethu. Baqinisile ngezulu babethi ihlobo uyazenzela. This lady oseceleni kwami ngathi nje mangiqala ukuhlangana naye like kwangathi kudala sazana. But nje kuningi engakusho ngaye, but let me not waste any time. Ithi ngithi yena azazisa ukuthi ubani. Igama lami nguSinenhlanhla wakasikhosana Sibongo la entombini bangibiza ngentombi yoheshe. Okay fine, ngusiswabo ke osiza umama ngokubagada. Ngwakasikhosana Sibongo ngingwasophongolo kodwa ngamatoho ngikhona la eGoli eVilalisa. Sisusine siyabonga ngomsebenzi wakho omuhle kangaka sithando sami. Ngiyabonga nje ngokusacrifice isikhathi sakhe singaka. Ngiyazi nje ukuthi abantu be-age yakho nje ziningi izinto ababhizi ngazo, but wena you've chosen ukuthi ube yipart yokukhulisa our future leaders. We don't take that lightly. Siyakubonga kakhulu. And ke mina engikuthanda kakhulu ngawo yabona ke Shem mase sewuza kule nkonzo yakho leyo kuba MC wesizwe, MC wodumo. Siyabonga kakhulu lezo sisi. Ay nami ngiyabonga ukuthi umama ungethembile wangithatha ngibeke eduze kwakhe. So now esikhathini esiningi banokuthi bethanda ukuthi ngibe uMC wabo because babuka indlela engakhona ngihyper ke Shem. I've noticed that. Yeah, ngiyabonga kakhulu nami. So yeah, into eyenza ukuthi kena ke ngibe la ngincedisane nomama is because vele ke mina ngisuka umuntu obumnandi. Umama nje wangikhulisa kanjalo, angisuye nje umuntu obumnandi, angiyithandi, angiphuzi, angiyithandi into zomjivo. Ngikhule futhi ngithanda ingoma, so that's why namanje ngibona ngathi ngiseduze kwabantu abenza into efana naleyo. Okay, sithando sami. Then isine okunye futhi engifuna nje ukwazi ke since ke uqalile ukuba MC wethu from iqaleni, imaphi nje ama challenges oye wahlangabezana nawo? Iyodwa nje challenge engihluphayo eyokuthi makuukuthi mhlambe ngibiziwe futhi angijwayelanga ukubizwa. Ngiyafika nje emcimbini, yes, ngiyafika nje mhlambe njengabanye abantu abamenyiwe. Mangifika thola ukuthi mhlambe akekho MC program ayenziwe, sekufanele ngenze izinto ngama last minute, sengitatazela, yabo into yami ngisayenza in order, uyabona nje iyona into engangiphathi kahle. Okay, then ke into ongathanda ukisho kubabukeli so that we can avoid ukuthi kwenzeke leyo nto leyo, so that at least ke nawe uzo enjoy ukuba uMC. Hayibo, abangazise in time bephinde futhi senze iprogram in time. Ngingafikise ngenza izinto ngama last minute, angikuthandi lokho. Ukuthi ikho kuzosiza ukuthi kena izinto zethu zenzeke kahle, ukuthi in time bengitshela. Secondly ukuthi kena ke iprogram isiyenze in time futhi, yes, ayikuthi sengifika ngapha sinesacela senze ukuthi ube uMC wethu ngapha kuna program sekumele ngibhizi ngitatazela manje sengibhala izinto ngama last minute. Yayilokho. Okay, isine then ngiyazi ukuthi wonke umuntu une support system yakhe. Ngisacela nje umention at least maybe 2 or 3 people owazi ukuthi bayi support system yakho. Ngiyazi nje ukuthi wonke umuntu unabo labo bantu labo, ibaphi ofuna ukubasho nokuthi kungani uthi bangama pillar wakho o bangama confident wakho, nokuthi kungani futhi kubo bonke abantu uzofuna ukukhetha bona umention bona today. Okay, oqala umama Magubane engibambisene naye khona la ekhaya ebranchini yehubo lezintombi, intombi zehubelihle. Yeah, uyena engicabanga ukuthi uyangisupporta kakhulu. Omunye futhi engithanda ukuthi ngimbheke umama wase Windmill Park esibambisene naye loyo ke sithema siqala ukuvula indaba yamatshitshi kwawuyena umuntu oqala esibambisene naye. Yebo, then bese futhi abanye futhi engababonga i-team yakho. I-team yakho ngithanda ukuthi ngiyanibonga nje entweni esezela zona. Niyasibonisa uthando futhi nathi ke siyanithanda. Unithandwa yithi yazi kakhulu.
Thandwa yithi nje siyabonga kakhulu nje nokuthi sisebenzisane kahle. Then sesiphetha ke ikuphi ofuna ukusho kuwo wonke nje umhlaba as much nje sazi ukuthi it's a festive season. Kube nje advice eyi1 ukuthi nje at least next year sifuna ukuthi sibuye sonke siphephile futhi siphelele. Yabona nje engingakusho ngithi abantu abaziphathe kahle especially izingane lezi esizikhulisayo uyabo kubeka ngami ngabe ngithi yabo lento ka December noma ikhona ukubeka ngami ngabe ngithi into yamatshitsha ayingavalwa cause yabo manje abanasikhathi yabo namhlanje besinomcimbi uyabona abantwana abasekho bayashoda bekho bayaphithizela ngendlela nje abasenasikhathi lento ye festive so nje ukubeka ngami ngabe ngithi festive ayikho ikhanselwe straight ne njengabibikho abantwana bethu bezohlala be right ngoba during the day asinayo leyo nkinga abantwana basuke nje be right so yeah ngiyacela ukuthi abantwana ngathi bengaziphatha kahle bekhumbula ukuthi bafunani lento ye festive Nkosi yami into ezobuhlezi ikhona futhi yes iyandlula nje ukube kuyangami ngabe benza nje okufanele bezazi ukuthi bafunani bangobani. Yebo. Siyabonga kakhulu ke sisi. uNkulunkulu asigcinele wena siphinde futhi sihlangane na next year. Uqhubeke futhi ube muhle. Uqhubeke futhi ushine. The way you shine ngakhona. Thank you so much. Siyabonga. Khona le nto abafana. Kodwa angibathathi yazi ngoba bayakhohlisana abafana. Nawe bese yona uyintombi kufanele utshele ukuthi uyakuthanda nawe usuyayibona uyitshela ukuthi uyakuthanda sengathathi lezwana akathathi ufanele udlala ngawe ufuna udlala ngawe ngithi ke ekade nginabe emhlangeni abonile emhlangeni abadala emhlangeni bafundile baqede esikoleni bathele imoto zabo amatshitshi bebeyovalisa ubayeka badala bazoshada bese mina lesamachwele kakhulu amachwele bengifisa ukuthi nibekezele bengakuthandi niyazazi ukuthi manje ngamatshitshi nengame elibi amatshitshi amangame elibi kunabazali angazi ukuthi ngababeka abazali kunabazali. Ngiphinde nginibingelele futhi babukeli njengoba nibona ke manje ukuthi ngihamba nezimbali zezwe ngizocela nje ukuthi bazazise but sizofocus manje kusingaye kuqala ukuthi kube nguye ozazisayo. Hello baby girl. Yebo. Onjani? Ngiyaphila. Usemuhle. Ngiyabonakala ukuthi usingaye yazi namhlanje. Okay ngicela ukuthi utshele ababukeli ukuthi uba igama lakho nokuthi ungwakabani. Sanibonani babukeli igama lami uSinenhlanhla wakamotha. Siyajabula ukwazi ke Sinenhlanhla ngicela ukwazi ukuthi waqala unangako ukuhlolwa. Ngaqala ngina 12 ukuhlolwa. Okay Sinenhlanhla since uqalile ukuhlolwa imaphi nje ama challenges ocabanga ukuthi uhlangabezane nawo along the way? Ama challenges engihlangane nawo mangiqala ukuhlola ama challenges ukuthi abantu bebangangithemba ukuthi ngiyitshitshi nani. Okay then since ke usuqalile ukuhlola then usiphathe amajiji yini ke into eyenza ukuthi ugcine nawe so enjoy ukuba yijiji and eyenza futhi ukuthi ukhone futhi ukumela wonke ama challenges ohlangabezana nawo as ijiji? Ukuthi nje ngakho nokuthola ithuba lokuprove abantu wrong ukuthi abantu abaningi bebathi ngisitshitshi nani so ngathola ithuba lokuba prove wrong. Then yipi ke into oyithanda kakhulu nje eyenzakala emajijini? Into engiyithanda kakhulu emajijini ukuthi siyahamba siyobona abosisi abadala siqhuquzele ukuthi siphathe kahle. Okay baby girl, then sengiphetha ke ngawe yini into ofuna ukuyisho kubo bonke abantu abakusupportile from ekuqaleni kwale ndlela yakho yelokhuzane ba preparela for umsebenzi wakho omhlonyane until today because siyabona ukuthi konke bekukuhle? Abantu engifuna uqale ngibabonge ngifuna uqale ngibonga abazali bami kakhulu
ngingagcini lapho ke bese ngibonga no mama Magubane unomehlo wami umuntu owangigqugquzela ukuthi ngihambe lolu hambo ngibonge nabo sisi engabathole ematshitshini. Okay sis manje mawuthi usomehlo wakho abanye abantu abazi ukuthi yini usomehlo ngicela nje utshele ababukeli ukuthi uma ukhuluma ngosomehlo ukhuluma ngobani? Unomehlo umuntu ophatha amatshitshi ugogo Hlolayo no. Okay then nabaphi ke futhi abanye abantu ofuna ukubabonga like imndeni then nomakhelwane bonke nje ngicela ukuthi nje ubabale bonke because ngiyazi ukuthi kuningi vele okwenzakalile so ukhathele but please just continue to mention them. Abantu engifuna ukubabonga futhi abo bami umndeni wami ihlobo zami nala emphakathini ke ngiyabonga ngoba bafika kusukela qala ukuthi siyongena emgonqweni bazolekelela uma ngezinto zokupheka nani bengizothanda ukubabonga. Okay sinenhlanhla abashila ngisho ukuthi njengoba bekwenzela umhlonyane it's not to say ukuthi bakuphi isikhi then thina singajabula kakhulu ke masingabona sebekwenzela i21st and ngizwile ke abazali bakho basho ukuthi vele starting from tomorrow bayakubudgetela ke for i21st so ngiyacela mntanami ukuthi uqhubeke nokusiphatha kahle then sizobuya vele siyi-MK sesizokwenzela ke umemulo. Sure. Hey okay ngiyasizwa ke lento yabazali bami and na ngiyafisa ukubajabulisa ngizowenza umemulo ngizobajabulisa bonke abantu emndenini abazali bami ngizobajabulisa ngendlela engifuna ukubajabulisa ngayo nabo abazoyiqhenya ngabo. Okay then sorry to take you back because I think kwamele ukuthi ngiyibuze le were you forced ukuthi uhlolo or i-decision nje owayithathela yona? Cha ngangaphoqiwe ngathanda nje ngoba umntana sekhaya naye waye wahamba amatshitshi so ngathanda ngaqhuquzeleka ngabona ukuthi ukuyiphatha kahle into enhle futhi into enhle so nami kwamele ngiyenze. Siyabonga sisuqhubeka nokusiphatha kahle yezo baby girl omuhle. Ngicela ukuthi uzazise ukuthi uba igama lakho nokuthi uhlobene kanjani noSinenhlanhla. Sanibonani babukele emakhaya igama lami ngisiphiwe kuhlwa kaMsibi uSinenhlanhla uAunt wami. Okay baby girl then ngicela ukwazi since ke niqala ukwenza ama preparations for umsebenzi wakhe womhlonyana what was the most challenging thing eyenzakalile kuwena? Into challenging kimi ukuthi ngifunde i-step ezintsha nezingoma ezintsha because ngangihamba amatshitshi ngokuthi ngihlala kude ngawayeka so sekumele ukuthi ngifunde izinto ezintsha about amatshitshi angisawahambi bese sengasawahambi amatshitshi. Okay but bengingabonakali ke today mina bengicabanga nje ukuthi hayi wena kushuthi nje every weekend we are practice cause nje into boyenza hayi bowenza into yamehlo yazi wow siyabonga yazi but nje what I like about you ukuthi as much as kungasekho easy for wena ukuthi uqhubeke upractice nabo but usayigcinile ngicela uqhubeke usigcine regardless ukuthi uhlala kuphi. Ngiyabonga yazo baby girl. Okay then ngisacela ukuthi nizazise nonke then but ke sizoyenza this thing ibe very simple. Uzosho nje ukuthi ubani igama lakho nokuthi ke what is the advice ofuna ukuyishare ne youth during this festive season. Ngizocala ngawe baby girl. Sanibonani igama lami nguSamngelisiwe Magubane into engingayisho ku youth ukuthi bayiphathe kahle balalela abazali ababayalayo bangagcini ngokulalela abazali emakhaya balalele wonke umzali abahlangana nabo estradini yabonga. Siyabonga ngicela ukuthi uzisho igama lakho then futhi usho i-advice ofuna ukuyisho ku youth. Sanibonani igama lami Buhle Ximba ngingathanda ukusho ku youth ukuthi kuhle ukuyiphatha kahle bahlale bayigcinile balalela abazali bahloniphe emakhaya. Ngiyabonga. Okay siyabonga ngicela ukuthi uzisho igama lakho nawe futhi usho i-advice ofuna ukuyisho ku youth during this festive season.
Sanibonani, igama lami nguNokubonga ngwaZulu. Njengoba kuyi festive season nje bengafisa ukuthi singabantu abasha singa destroy ifuture yethu ngenxa yenjabulo esikhashana siyiphathe kahle sihloniphe. Siyabonga baby girl. Ngicela ukuthi uzazise then also share your advice. Sanibonani guys, igama lami Wendy wakwaSibiya. I-advice engayishare ne-youth ukuthi njengoba sekuyi festive season ukuthi siziphathe kahle singalandeli ama temptations because singagcina sesenza izinto esizozisola ngayo. Siqhubeke nokuziphatha kahle silalele imiyalelo yabazali nomehlo bethu emajijini. Babukeli ingakho besiniphathele khona namhlanje and I can say even yokuthi ilokho nje besiniphathele khona for this year but sengiphetha nje ngicela ukusho ukuthi we know very well ukuthi this is a challenging time for each and every one of us and as if festive season ke seyiqalile vele ngicela ukuthi siyiphathe kahle sonke so that next year sizoqhubeka futhi nalolu hlelo siqhubeke futhi sinakekele izimbali zezwe with me saying that ngithi peace be with you and be safe and also be kind. Siyabonga.